Alright, angithembisa ukuthi kwelandelayo ila esiqala khona siphelele khona. Kodwa ngeke siye masenikhathele. Anikhathele. Okay. Ngoba ngisho ukuthi ngeke ngikhulume kakhulu ngoba esayinde le ndlela sisazoyihamba ngisazolokhu ngikhulumile nje. Kodwa siyabonga ukuthi nibe khona namhlanje. Ngizocela ukwamukela omunye usisi wethu nje before ngisho ipurpose yosuku. Kodwa ipurpose yethu sonke siyayazi. Sikhathele ama-illegal immigrants bazalwane. Cishe zonke inkinga esinazo la eSouth Africa zidalwa yibona ukuthi iphinda-phinda. Ubugebengu. Yabona nje futhi ngicela ningiqedele nithi ibona. Ubugebengu. Ibona. Idakamizwa. Ibona. Human trafficking. Ibona. Ukushoda kwemisebenzi. Ibona. Konke okwenzakala ema-tuck shop. Ibona. Iy'kole ey'gcwele. Ibona. Iy'bhedlela ey'gcwele. Ibona. Amabhilidi angcolile. Ibona. Amazitolo zonke. Ibona. Ama-restaurant. Ibona. Iy'nwele. Ibona. Yonke into isiphethe abantu bokufika. Angeke sakwazi kodwa ukuqhubeka kanje. Sithi uhulumeni wethu njengoba uyi-GNU sicela usebenze njenge-GNU uhlangane wonke usilwele. Sicela basilwele ngoba akekho ozosilwela kodwa bebengafuni usilwela soyilwela. Asisanqeni isidalwane. Asisahlehli isidalwane. Sizingalo sesiyaphela. Asinandaba ukuthi ubani okhuluma kuba nge-podcast yami njengamanje sifuna izwe lethu. Kunjalo nje ngizocela ukwamukela usisi wethu uZila. Uzi uqhamuka kwaMajalavu. Woza Zila. Show eDeporter labantu bokufika. Bangena ngisho emafemini la abagcwele khona babakhe. Kodwa akagcini ke lapho. Uphinde futhi abe activist lapho kwe-Operation Dudula. Ngicela simshayele izandla uZila.